ngalana kulinye isayidi lapha ke manje sesikhuluma la sesizokhuluma ngizothi futhi induku zakhale hawule mzoza khanyameni kofuyihlo nonyoko wemama awungichathi namama yangihlokoloza la mase sizokhuluma ba sesikhuluma ngesidonso wemfowethu lento inolaka kakhulu ukuthi umuntu uma ngabe khona into asebenza abantu yes ngivele ngathi uzoyifaka kukhombo ke lezi zinto angithi lo yamuntu une business uyadonsa udonsa umsebenzi esasha udonsa nazi izithi ngoba phela into ezodonsa la sho kuzoba khona izithi ngoba la ulaka lo edonsela kundoda emnyama la yes lapho manje wena sesebenza la udonsa soza kundoda emnyama angibashaye manje sebeyangijwayela umuntu ofisa ukuthi kube khona ethuna kini mawukhulumisa wona phela uyasho ukuthi ofisa kube khona ethuna ekhaya phendule libe khona kubo kuqala elinga hayi nakubo kufena vele phela ezwe lokufa ukuthi awukanti ehlungaka yabona kodwa nazi lesidonso siyageza baba siyageza ikhombo lebafuthi exhumene nje ngoba angifuni ukuthi ngoba uzosho mina ngifuna into ezitha usebenzisa into ezitha wenzani ngoba khona abantu uzuzonde unani uzondelwani zondelwa ekhona ke manje abakuzonda bala uzondelwa ekhona na kungala inkosi indoda ebovu isidonso leso isidonso tebovu ugeza u3 days la masuyama awunkosi yami ngicane ngilalele ugeza u3 days masuyama u3 days yes njoba ngishilo ke ngathi bafowethu South Africa ngiphethe indoda emnyama mina yempi yezitha mase ngizophatha indoda ebovu edonsayo ogeza ngawo 3 days sigijime ke ku YouTube khona ku YouTube uzosesha lapho DR Makhandlela abovu fuze lechazwa khona okuningi la chazwa khona okuningi la izobe iphelele khona ivideo ulalele kahle lapha ya ungene inambena 031 u4 ya WhatsApp ikhona futhi ya WhatsApp ngizoyishiya na igcineni ngikutshene ngeya WhatsApp kodwa kakhulukazi ufuna le number ngoba ngiyahekwa la ngithe ngiphethe indoda emnyama elwa nezithe ezikulandela ungazazi ungazezanga lutho mase ngizophatha indoda ebovu iyadonsa ugeza 3 days mase uyama ngoba inolaka wageza kakhulu uzoba nenkinga obugcisa idonsa yonke into iyasheshe ekudonseni mawuyisebenza namantekisi unani utshene mina ukufonele mina umuntu ozaziyo ukuthi yena bakhona abantu abadayisayo abanamantafula abadayisa emgaqweni kwesinye isikhathi ziningi izinto ezenziwa abantu ababhizinisi epage na Facebook phelele yonke into DR Makhandlela abovu avuthayo yes ba DR Makhandlela abovu avuthayo la ngifike ngigqilaze khona la ngimema khona wonke umuntu othi akazi lutho ngomuthi wathwasa wafundisa umuntu okuchatha izingane wazi igobo ngokuphela uhle kwabantu ngale senze njani ngale phela ngapha la ilezi ezigcatshwayo lezi egcatshwayo njoba ngizibeka la lezi angithi kuyaqhubeka kuyagezwa khasiningi la ukugcaba ukushisela uyashisela phela ufaka into engasuki usifaka egazini lana kufa umuntu uma ucabe ngale okuthakathaka xosa ukusho njalo akekho umuntu ofana lafe kodwa umenzo okubi ushesheni abe nayo indlela yokuphumula